nangalo mzuzu, welcome to Diaza Brothers, another episode of What's in the Stina. Stina. So basically, Ulanda Follow speaker. Yeah. Sure. Bhuti omdala. Khabani. Mfowethu. Sengifikile ngoba de sikhulumile ukuthi sizohlangana namhlanje. Angazi noma mhlambe kusanjalo mfo kamkhulu. Yeah, akusenjalo mfethu. Okay, I know siyabonga ke bhuti. Angazi sohlangana kanjani uzophumela ngaphandle sikhulume ngaphandle noma senza kanjani? Yeah, ngizophuma ngaphandle ngila ngaphansi kwesihlahla. Ungaphansi kwehlahla. Exactly. Siyabonga bhuti omkhulu. Sizovela size ngakwena ke manje. Sure. Uzosho umuntu wakho lo. Anguyi umuntu wami lona. Uhamba naye. Ingane wami lona ya. Yebo. Ngibongani lona and then lo ngisindi ngumuntu wami. Nguyusini. Yo. Alo kulela. Sokusiza to. Ungakhala. Indoda ayikhali. Indoda yaqina. Ho. Yenza njalo ndoda. Sicela ngenyembezi lesi ngamadoda yini? Intombi yakho wayibuza yona ukuthi Hayi angizange ngibuze. Awazi uyibuza. Angizange ngibuze. Ngifuna ukubuka le ndoda kuqala. Oh yeah. Mina ukuqala. Hayi. Akuna stress. Sizomthola. Nali ibhajaja lisiphethe siyakhona. Liyosibeka khona. Kathatha. Akasole nokuthi size ngephi. Uyitshela ukuthi hayi. Ngisho ukuthi ngizolala ngazi. Hayi. Dlo ice cream. Yeah. Hayi, let's move. Sizombamba. Ukhona bafu lapho driver. Ukhona umuntu umsolayo ukuthi udlala umuntu wakho. Ngimula umsumuzulu. Oh, wena usiyumzulu. Oh, you can understand. Oh, you're not Zulu. Okay, I don't know. But call us when someone is chowing your girlfriend. We'll be there. We'll be there. Yeah, we're definitely gonna be there. You can pass, my brother, man. Let's move. Yeah, let's move. Let's leave this car. Yeah, you take right here. Hey. Okay. Tell me to hlukana kancane. So wena ungangitshayeli. Wait. Uthi akasampula uthi amazi. Ake mkhulu. Ayikho soyikhuluma la. Yes. Ubongani ukushaya emva kweyithende phethu uyamthatha ugele uhamba naye. Uyasho naye ukuthi Ngihamba nyapha. manje nje uthi awumazi nje. Manje umenzekani Shuthi leto yenzayo uyenza vele. Mana cha manje wayomphiya. Unothato wakhe mina nginothato wami. Mana umphika kanjani uthato ongazi ukuthi ukhuluma ngomuphi uthato ngoba nawe wazi kanjani ukuthi lo thato wami uthato wakhe. Cha mina sengikusola ukuthi wena uyamazi lo thato akhuluma ngaye. Hayi ngimazi mina nginothato wami yini nothato wakhe. Baningi othatha emhlabeni owakho. Sondela sister masukuhlela. Uwenzani nabo? Ngoba phela balabo babili and bathandana nawo boyi2. Bayaphikisana la. Umunye uthi wena umphakela uphaya nomunye uthi wena umphakela uphaya. Sicela kunje wenze clarity. Uthandana nobani phakathi kwabo? Ngithanda baluna ngobabili. Uthandana nabo benza ilima kahle kahle. Isithembu. Ngiyangitshela. Yeah uzokutshela lokho. Uyangitshela. Yes, uyangitshela. Wait. Ngiyakutshela, ngizonyisela ifoni yakho. Ngiyakutshela. Ngithi ngiyeke. Ehlisa umoya mama. Uthato wami. Okay. Uthato wami. Uthi mina. Hayi wena. Wait. Man. Cha uyafeba lo sister manje. Uyabona vele, uyabona wena umngani wakho lona umthemba vele uzojalo uyamthemba yabo. Ke mo tshepila ka ntira yang. Since grade 10 ke na le motho. Maybe kade wasekudira. Maybe khale asisa sa no. Maybe kade aqala ukudira manje. Uyaskiza, I'm sorry. No, I didn't mean to laugh. Because manje ufumeni gore kwenza kwenzakalani. Go betera ke grade. Yeah, tla nna le peace. Okay. Sebakreya bonke. So up. Oh, yafuta sikaliwa. What up? Asebona kamagama esitwala mthaso. Let me tell you something, man. Word of advice nje from mina as uMusa Manqele or from iDiaza TV. Yabona umuhle kanjani? Usasemncane, future yakhe bright. Take care of yourself and focus on making money. Indoda uzoyithola phambili. Asikho isidingo sokuthi ulwe nabangani bakho for. Umngane wakho haye kwe wena uye kwa.
uqhubeke nelife ufocus elifini yakho indoda eright uzoyithola umuhle kakhulu nje usister ushuze bani uBrandon and ayikho into esikusiza ngayo lalela hamba ukhuluma nomfazi wakho wena ngithi ukhuluma lo mfethu akakhuluma naye baba okay mana ufuna ukukhuluma uthini noba ukhuluma lo mfethu okay ufuna ukwazi man umdliseni mana umiyeke bafuna angithi nimele umuntu onithathe ngihambe naye umdliseni noma umsabise ngani thatha umuntu onambe naye bafuna ukukhomba thatha umuntu onambe naye wena nje ungazi nje mina man awungazi yabona wena yabona wena baf asambe nalo wethu awungazi asamba lento edliso IP uzoyikhipha awuthule wena lento edliso IP uzoyikhipha bangisicela lento edliso IP uzoyikhipha awuthule uzokhahlela ba uqhamba ngani ngokwamaphumulo nawo lo ngizomkhahlela lo ngokwamaphumulo ithi wena iphelile hamba naye ayiphelile hamba naye lento ngiyibonile ngizobuya kuyo sasa hamba nawe lento ngiyibonile sasa ngizobuya kuyo cela uhambe cela uhambe ngiyibonile sasa cela uhambe uza la ngiyibonile hamba naye baba awumthwali akulungile lento ngizobuya kuyo sasa ngikuxoxisela ngokwamaphumulo cela uyeke mfethu awuthule ngizokhipha into edliso aphiwe lento ngiyibona sasa hayi ndithanda ubulela apha kuDiaza TV for uba anifumanele ugirl because ngoku icacile into uba indoda yami ubekufebela kahle kahle nje uthaba ebendifebela nje uThado that is why ndithi naye nje ngizawudibana naye endlini hayi no sister siyabonga ukuthi sikwazi ukukusiza nathi siDiaza TV sicela mhlawumbe utshele nabanye ukuthi if mhlawumbe bakhona abaneyinkinga ezifana nalezi bengasabi ukusithinta and besubscribe ukuthi sikwazi ukuthi sibathole bekwazi ukuthi besithole sitholane sibasize. Okay so guys ndizocela nani ni subscribe apha kuDiaza TV izokwazi uba incede nani because nami incedile ezibanibona I'm the man chick. Asivali show bafo usisayibonge Ungabonga sisi ne? Yebo ngiyabonga man before bonga cela ubatshele naye ukuthi besubscribe. ya lesikale balane ho subscriber mo Diaza TV ya ngiyangjolela Stina Yes uyakujolela vele ngiyangjolela ziyafana wawuhlephula Riyabonga me please iya emva kwalobhudi lona and then sizwathatha sifake emontweni sicela uvale ishow aba nophaya wakho ungavu ulwe mama ulwe cabanga usisi umuhle kanje awu uyambona umuhle kanjani ya amanye amajita la ngaphandle awazazi usafuna phela bathi siyabuka ulona nombuka nomngane wakhe awu ndoda awu wenza islay queen usibona nje wenzani yini slow learner fucking idiot we are really hungry slow learner but simteri simfumeni rimtsweri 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 riye kwe nathi riye kwa